guys, Queen Motivator here. Today I'm here to talk about the pain of life, the pain in life. Ubuhlungu empilweni, ubuhlungu benhliziyo. Yebo, kuyenzeka. Siyabuza ubuhlungu benhliziyo. And ubuhlungu benhliziyo abulawuleki. Uvela ungazi uzothathana uhlanganise nani. Uzibone ukuthi yabo manje sekuphelile ngami. Ukhumbule ukuthi zikhona izingane zakho zithi mama. Uthi uyabheka uzibone ngathi uyintuthwane, uzibone ngathi uyiphepha, awukwazi ukuvikela izingane zakho ngoba lobu buhlungu obuzwayo bukwenza ukuthi ugive up. Namhlanje ngifuna ukuthi kuwena njengomama walezo izingane noma ungakabi umama, kodwa ngifuna ukuthi kuwena lobu buhlungu obuzwayo bubikele uNkulunkulu. Uyena okhona kuwe, uyena ozokusiza, uyena ozokubonisa ukuthi hamba kule ndlela ukuze unqobe le pain ephakathi kwenhliziyo yakho. Akumnandi ukuphila kulomhlaba uma kukhona umuntu osakwazi ukuthi akuzwise ubuhlungu, akwazi ukuthi akubize ngawo wonke amagama, uzibone nawe ukuthi leli gama liyangifanela ngenxa yalobuhlungu obuzwayo. Lobu buhlungu bukwenze uzibone ungeseyilutho, lobu buhlungu bukwenze ukuthi yabo manje ngehlile emzimbeni, uzwe ngazathi nezimpahla zisakulingani ngenxa yobuhlungu owenzeke ngosuku olodwa. Zingaphelile ezingaki izinsuku, kodwa wena usuzibona umubi, usuzibona ungafanele ukudla, usuzibona ungafanele ukuthenga into enhle, usuzibona ungeyilutho kwangempela. Mothi ubheka izingane zakho, ukhumbule ukuthi ubani. Mothi uyazibuka wena, uzibona uweak for protecting izingane zakho. Namhlanje awekho amaningi engizowasho. Ubuhlungu ngibuzwile empilweni yami, nami ngabona ukuthi namhlanje mangikhulume ngabo ubuhlungu ngoba ngithe mangiphaphama ngakhumbula ukuba lolu suku ngeze ubuhlungu obungakanani empilweni yami. So ngiyacela ukuthi nawe lapho ukhona zibambe iqini. Ubuhlungu buyayimosha impilo yomuntu. Ubuhlungu benza ulahleke wena, ulahlekele abakudingayo. Ziyakudinga izingane zakho, bakudinga abakuthandayo. Yebo imindeni ayifani, khona okuthandayo khona ongakuthandi. Akuzwisa ubuhlungu every day. Ubone nawe ukuthi yabo lobu buhlungu engibuzwa every day kungcono ukuthi ngaba ngibuzwa. Uzicabanga ukuthi ngcono uyophuza, ngcono ukubhema ama-drugs noma wenzeni. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi kuwena guqange edolo phansi. Uzile ukudla for 3 days. Uphuze amanzi kuphela uthandaze. Uzobona umehluko. uNkulunkulu uyalalela, uNkulunkulu uyezwa, uNkulunkulu uyaphendula. Ngithi kwimbokodo encane nembokodo esikhulile yisikhathi sokuba uyibambe iqini. Amaningi wona nginawo, kodwa bengifuna ukuzoqinisa wena kulobo buhlungu obuzwayo ukuthi uma ungazilahli kuNkulunkulu uzobona engazathi uyiphepha, uzobona engathi uyintuthwane, kodwa isikhathi sokuthi unyakaze. Uyishiye i-positive comment lapho kuma-comment ukuze usize loyo onalobo buhlungu enhlizweni, ongasazi ukuthi athathe nahlanganise nani. Ziyakhala izingane endlebeni zithi mama. Isikhathi sokuthi uyibambe iqini. Khumbula ukuthi uNkulunkulu ukunika amandla every day.